Ngibingelele kunina bogogo, ngibingelele kunina bomkhulu. Igama uSibusiso Isibongo, ngingowakwaMahlase ePietermaritzburg, eMgungundlovu. Ngempela ngiyacela ukuthi-ke abantu engidukelene nabo bangithinte-ke kule namba oku-060280 2351. Ngempela-ke baphinde batshele nabanye ukuthi uSibusiso Mahlase ukhona. uSibusiso Mahlase uyaphila ngempela, ayikho lento ababeyisho yayikhulunywa kuthiwa uSibusiso Mahlase ushonile. Nina benkosi-ke lana-ke ngixolisa umkhuhlane uthanda ukuba khona impela. Ngizothaka-ke umuthi omkhulu kakhulu, isihlanzi awuthandeki kubantu. Ngempela abantu abakufuni. Ngempela unamathunzi lo muthi uzokusiza uzowakhipha wonke amathunzi, uphinde-ke uhlalise kahle-ke idlozi phezu kwesimo-ke sempilo yakho. Angingachithika isikhathi-ke ngiphose-ke ngempela kuwona-ke lo muthi wethu-ke omkhulu kakhulu. Nasemsebenzini la nesikhundla ungasithola, nabaphathi bakho bayokuhlonipha, uhlonipheke ngisho emphakathini. Uzothola-ke ingoba makhosi, unukani, gobandlovu, maphipha, ulozilina, umadlozane, umabusane, mase kuba-ke iphophoma. Ngempela-ke uzobe-ke usufutha, ngempela-ke ugeze, uchathe, uphalaze iy'nsuku eziyisikhombisa. Kuzophela konke lokhu kungafunwa abantu, ukuxabana njalo nomuntu othandana naye. Ngizobuya ngenze-ke i-add on ngelinye nje ilanga ngoba ngisafisa abantu ukuthi-ke bake bawusebenzise lo muthi-ke ukanje. Ake ngibonge-ke ngithokoze kakhulu-ke, ngithi abaphile abantu benkosi. Ngiyabonga.